Esihamba nabo sacela ungababaluli. Haleluya. Amen. Egameni likaJesu. Ngisacela ukubingelela umphakathi wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha obingelelayo uxolo isibongo wakaZuma, ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Siyabulisa emphakathini egameni likaJesu. Siyabulisa lapho ekhishini, siyabulisa lapha ekamereni, siyabulisa lapha e-dining room, siyabulisa lapha e-sitting room, siyabulisa nawo sebaleni. Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Kwabaseduzane bengizocela ukuthi mabengakwazi basondele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sibe kanye nabo. Haleluya. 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 Akukuningi ke bazalwane esikulethile. Haleluya. Sizomemezela uJesu ophilisayo. Haleluya. Akukuningi esikulethile, silethe uJesu nje eyedwa. Haleluya. Haleluya. Sizomemezela igama likaJesu. Haleluya. Elinamandla phezu kwawo wonke amagama akhona emhlabeni akhonzwayo nathenjiweyo. Haleluya. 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 Sizodumisa kafushane bazalwane egameni likaJesu. Ngingumphathi wohlelo wenkonzo namhlanje. Haleluya. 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 Ngizocela sidumise egameni likaJesu ebese siyathandaza. Ungasijoyina nawe lapha ekhaya udumise kanye nathi ebese siyakhuleka sonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Makuwukuthi ayikho into ongayisho, ngcono uvele ubize igama likaJesu nje one way. Haleluya. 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 Emhlabeni nasema zulwini.